Ngibingelela umkhozi wakamzobe. Ngithe ake ngiveze lento engihlezi ngikhuluma ngayo. Yeyigubhu. Mangikhuluma ngeyigubhu, sikhuluma ngezinto ezikanje. Lesigubhu lesi isigubhu samadoda omgede. Ngiye ngakuchaza ke lokho but ngeke ngizengigxile kusona kakhulu. Ngiye ngavuka ngesigubhu engithenga isidayisa imali u6 million. Nesigubhu esu500,000. So kulezi zigubhu lezi ezihlukene kabili. Uma uzolanda isigubhu sika 500,000, awufiki nesigubhu esingaka. Awufiki nesigubhu esingaka. Lesi sigubhu esala ekhaya sokudonsa. Isigubhu ofika naso ufika nesigubhu esingaka. Mawuzolanda lesigubhu sa500,000. Ngoba ngishilo ngathi uma silanda isigubhu sa500,000 kufanele siye ethuneni. Kunemigilingwane esiyoyenza khona ngoba la siyophakamisa umuntu ongasekho. But uma uzolanda lesi sika 6 million, ngasho ngathi uyakhona ukufika nesigubhu esingaka. Esingekho sikhulu, uyakhona ukufika futhi nesigubhu esingaka. Obusuku uzolanda lento oyidingayo. Into ebaluleke kakhulu la yini impande izoba la phakathi. Kodwa uma ufika nesigubhu esingaka uzothatha isigubhu lesala ekhaya sa 6 million. Lo muthi lesokunika wona ngicathi uyogcina ube halfway namafutha akho naphakathi. Sikunike lesigubhu, lesi sigubhu lesi ukwazi ukuthi la kulomuthi esikunikeza wona angeke uze uyifake ilokuzana le ngumbani, ivalele ngumbani. Lele kuyilona lokuthi uphahla isigubhu sakho uma ukhuluma naso. But lesigubhu lesi into ezokwenzeka uma uhleli naso lesi ka 6 million. Into ezokwenzeka the times usibekile lesigubhu, ngishilo ngathi usiconnectisa nempepho. Ukusiconnectisa kwakho nempepho wazi ukuthi kuzokwenzeka sometimes ungene phakathi endlini la usibeke khona ngoba kufanele ngene khona umuntu. Usifice sishunqa, sishunqa intuthu siphalaza intuthu. Usifice sinyakaze, kuyenzeka sometimes isinyakaze sivibrate usizwe siphefumula engathi kunomuntu ophefumula phakathi. Uma ukuzwa lokho akufuna ukuthuke. Kuzokwenzeka uma uhamba emgaqweni uzwe kukhona umuntu okhuluma endlebeni because lesi sigubhu sisifuse nomuntu wakini sesimfaka kuwena egazini sesiconnectisa naso. Kwenzeka ukukhuluma umuntu wakini endlebeni uhamba emgaqweni. Akufuna uthuke lapho uma uzwa izwi elizokhuluma but mezoqala akhulume. Uqala lo muntu kube ngazuthi indlebe iyancinza. Uzwe ngazuthi kunento eyikhwele ekhala endlebeni bese kuyima eqala ekhuluma. Uma ekhuluma usuke ekhuluma lento asuke efuna ukuthi yenzeke. Uma usendaweni enomngozi phakathi kukhona abantu abayizitha abezayo, kungenzeka akutshela ukuthi kunezitha njengamanje suku uhambe, uyasuka uhambe. Kuyenzeka sometimes angakhuluma akhulume ngephuphu lelo, akutshela ebusuku ukuthi kusasa kuzokwenzeka u1 no2 no3 no4 no5. Kwenzeka sometimes uyiphuphe uhamba endaweni thizeni uhlangana nomuntu ogqoka into ezibomvu akubingelele akubuza idirection umkhoje. Mawuqeda ukumtshela idirection after isikhathi esincane bese kuqhamuka abantu abayizitha bephethe ibhamu. Ngaloso sikhathi unganinaki lelo phupho lidlule. Kodwa ngalesikhathi sekuzokwenzeka lonto uyafika umuntu loyo ogqoka into ezibomvu ezokubuza the times ebuza idirection na kanjani lonto iyadlala ekhanda lakho ukuthi ngake ngaphupha lo muntu engibuza idirection. Uma usulilandela isiphupho lakho emva kokuthi lo muntu asithele khumbula ukuthi vele ephuphweni kwafika abantu abaphethe ikhala okusho ukuthi wayesekuvezelele lo muntu ukuthi ngalolu suku kuzofika abantu abayizitha already ngeke baze bakufice ngoba vele usuke kucontrol sekuwena emzimbeni. So ngithe ake ngiyikhulume lento yesigubhu sa6 million ukuthi uma umuntu ezolanda isigubhu sa6 million la ekhaya ngeke uze ufike nesigubhu esingaka. Cha, uma ufika nesigubhu esingaka uzolanda lesa 500,000. Uma uzolanda sika 6 million ngisho ungafika nesigubhu esingaka, ngisho ungafika nesigubhu esingaka. Uma ufika nesigubhu esingaka uthola isigubhu esingaka usithenga ufike naso because into ebalekile umuthi. Ngeke kuzubuyele naso isigubhu leso ubufike naso. Sizokunika esingaka esuke sesimnyama sesinje. Uma sikunika lesigubhu uhamba naso. Khuluma ngomuntu onamabhizinisi, khuluma nomuntu ofuna amathenda, khuluma nomuntu owenza umsebenzi wezandla. But ngiye ngasho ke ngathi kulesigubhu kulesa 6 million awufiki la ekhaya uphethe imali u6 million. Kufanele u6 million ukhokhe ngamali yasesigubhu. Uzofika nemali e100,000. Le mali e100,000 uyibeke la ekhaya. Sihlanganise le mithi le ngoba one okokuqala into efanele sithole kumele sithole insingizi emhlophe. So ifuna siyisithole ukuthi soyitholaphi, so ifuna siyisithole. Nawe futhi uyobukhona la ekhaya mawufikile wawubeka lo 100,000 uzofika uhlale mawuhlala insuku ezoyihlala uzohlala 1 month. Mawungahlala ngo1 month sikudedele sikunikeza ichance ukuthi uhambe ekhaya but sikunikeza imithi. Masikunikeza imithi ukuthi uyiclean kunemithi ofanele uqala uyiplant ekhaya ukuze kusuke lezi zinto ezimnyama ngoba ngenzeka ukuthi uyafika ekhaya kanti kunezilwane uthi uyageza ngalowo muthi lezo zilwane lesezochamela ngoba vele isilwane sakwazi ukuchamela umuthi. So umuntu ofuna isigubhu lesala ekhaya sa 6 million uyafika nemali engango 100,000